Sanibona wengane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel yamahamba abhayilini i-Radio Inkeze. Lami igama ngumfeza ngithuthunga akhumalo bathi ilaspa namagumede. Ngale ukuthi-ke makuthi usemusha leli khasi zophela ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Ngane zakwethu kushuba kakhulu endemeni yomculo amaskandle mawasibheka ingoma okanye sibheke indaba ezithinta inkunzi malanga uqhosha ngokwenza kwakhe bathi imfene emhlophe ethakathimeni kwabhazi emnyama ezimbizi bezithakathe ebusuku. Kunzima kakhulu ngana kwethu. Kunengoma ekhiphe laphana insizwa uqhosha ekhuluma ngonokwanda ukuthi laphana wamcela inamba laphana-ke wasehala nayo wamnika indoda yakhe-ke laphana. Manje sokunzima isimaleli indoda yakhe. Angizokwanda kakhulu ngane zakwethu, kuneclip etrenda ey'nkundleni zokuxhumana la khona intokazi nokwanda iziphendulele laphana ukuqhosha, isola uqhosha ngokumxhaphaza ukuthi aqambe ingoma ngaye-ke laphana. Ngaza kwethu-ke nayi clip ephelele la intokazi khona ibuza uqhosha ukuthi kungani akhetha ukukhipha ingoma ngaye. Yona qhosha, ulithatha phela ngalelo cula ngami, ulithathaphi? Yazi ngijwayela wena, ulithatha vele ilungelo lokuthi ucule ngami qhosha. Uyazi ukuthi ngakuthathela iy'nyathelo ngalento ukwehlisa isithunzi sami, uyakwazi lokho? Ngakuthathela mina iy'nyathelo ungene enkingeni kabi, uyakwazi lokho? Futhi uyangidakelwa nje wena. Yimina engimalile umzo, nothi ukuthi ushiye mina njengoba usuqamba amanga nje kule ngomanyana yakho. Ngifuna ukukufundisa isifundo wena, ngifuna ukukufundisa isifundo, ngifuna ukuyithathela iy'nyathelo lento yakho. Uyangijwayela wena. Kanti ngakolunye uhlangothi intokazi okanye laphana insizwa uqhosha ngokwenzakayo ukuziphendulele ukuthi kahle kahle baningi onokwanda, kodwa-ke ake simuzwe. Uyithathe iphi inamba yami vele? Cha. Yehlisa nje umoya, yehlisa umoya. Baningi nje onokwanda emhlabeni. Angikhulumi nje nawe. Baningi nje onokwanda. Ngiyathemba ingane zakwethu zizwele inkulumo mpendulwane phakathi kwaqhosha kanjalo nentokazi nokwanda ukuthi baxoxe kanjani laphana ngathi baxoxa ngodaba olufana nalolu. Ngakuthini kwakho ukuphala ngolu daba? Ake sivele hlande comment section-ke ngize babanzolwa khuvo ngalolu daba. From mina sibone ingane zakwethu-ke sengiphuma njani, ngiyathembisa uyabuya funa ezinye izindaba ezilandelayo ku-video elandelayo kwakho ukusubscribe. Niziphathe kahle nimi nosuku lumnandi, ngithanda kakhulu.